Nosho ngivothiwa sasibona naye Trisha Jonah Mkhonazi uthi zingenza ukuthi sizofika ku stage esinzima kakhulu ezweni naseningizimu Afrika njengoba sesifike kule stage lapho khona sekugcwele khona amajele modern kugcwele izikole usebenzise laphana ingoma ngaLucky Dube wathi abona nento eyisho Lucky Dube sesifike kuyo ke bafana bomlungu lapho khona sidinga khona amajele amaningi modern izikole ezuLucky Dube ishilo engomeni yakhe ipraise na ukuthi there won't be no schools anymore all the be present there won't be no schools anymore all the present sesifike ke la according to Mkhona singala khona amagama senthethe ividiyo singaza ukuthi unezwele njengoba ngiye ngayenza futhi nevidiyo izolo ngichaza lapha la singaza ukuthi uthe uJelona Mkhona zasenenkinga entsha ke manje ngani noma nanto ngepostile nana ku YouTube party ku Facebook ngephalile ukuthi uthi Mkhona sinenkinga entsha amajele alcohol so kuzokwenzeka ukuthi labantu laba njwa abantu bemasha kwemarsh babambe umuntu nezidakamizwa ezincanyana nje bathi wafule umuntu usephumile ngiyaninga ukuthi amajele agcwele ngale ndlela yokuthi sekuthathwa labo nalabo abenza ubugebengu obunzima inkinga esibhekene nayo silizwe laseningizimu Afrika zingenza ukuthi asinanda khona amagama athethele nkomo Mkhona zesho khona ukuthi there won't be no schools and abo futhi man khona ngoLucky Dube ngivele ngithinteke ngisho umuntu angakhuluma into encane kanjani because wow that is my hero uLucky Dube that is my coward that is my everything I love him so much but the challenges are beyond us. I will always premier refer to Mr. Lucky Dube, who once said in his song they will be building more prison and they will not be building any schools anymore. I think we've reached a stage in our country that we must build more prisons because there's just criminality in every angle we get. That's why our correctional facilities are full.